Namhlanje sithe you Women's Day, and then we've got an unfinished topic which saba nenkinga yokuthi abantu they couldn't comment yona lento yokuthi is serious lento bafowethu bantu besifazane uloko busy uhleli nobaba lapha ekhaya kanti lo baba akakufikisi kulento okuthiwa iClimax noma Kuvuthandaba. Am I right? Yes, Kuvuthandaba. Sifuna ukuzwa ukuthi wena njengoba uhlala naye noma wawuhlala naye ukhona omunye othi hayi cha mina ngiyamkhumbula umuntu wami yes sesahlukana impela kodwa ke inkinga ukuthi wayengifikisa Kuvuthandaba siya kuloyo ndaba abantu kuyaphambana uthi lo mfikisa Kuvuthandaba kamthandi lo ngamfikisi uyamthanda ngalesikhathi kunjalo abanye befazane thola ukuthi nje bavele baba amastela beze befe thola ukuthi omunye ngakaze kunengane mhlawumbe enhlano omunye kodwa lento nje kuthiwa nje Kuvuthandaba into nje angayazi ihlobo wazi wafika la retire khona kwi-sex ya retire noma umuntu omawuthuthu musuboza postmotex lapha mawusunyukile bathe eBhayibhelini uSara uthola umntwana sena at the age of 81 yakho yaqala ifani yala lezi ngane zingena eshitshini zishintsha umshovu zino 12 years ziwiye kumshovu zino 40 something years manje akudlalwa ke la khona abafazana nje indaba yobumnandi be-sex into nje abangayazi hlobo but psychological some of them they take it as a normal thing. Alright, njengoba ngisho ngithi sifuna abantu besifazane baphawule kunabantu besifazane abahlukumezekile emqondweni bahlukumezekile ku-relationship uthi angisakwazi ukufika because umkhwenyana wami noma my boyfriend ilimazile imizwa yami and the moment ulimazeka imizwa yakho already ngeke uzoenjoy sex kufana nomuntu wesifazane ozoba nethetha amacala sekuyolalwa. How are you expecting me to enjoy? So be careful. Be careful. Both parties. You must be very, very careful. Kata lithi iBhayibheli qaphela ulimi luyisitho esincane kepha liyabhubhisa. Kunabantu besilisa abafila imizwa confirmed by the doctor. Wathi dokotela ngeke imizwa yakhe isasebenza. Usezamile imbiza wazama ukuze kusawazama yonke into. Hayi ukuthi udla ukudla noma hayi ukuthi uthakathiwe ubulawe amagama wakho umuntu wesifazane wakhulumile. Make sure into oyikhulumayo you mean it. Into oyikhulumayo ayibulali imizwa yomuntu wesilisa. Sinabantu besilisa abafelwe imizwa kanti babulawo wena. You are the cause. Today we are talking about the climax. Nathi bantu besilisa somewhere somehow asingayiphilelini social media. Social media yakha social media bulala. Let's talk about this. Happy Women's Day. When you touch someone, one psychologically, as a woman, you are extremely insecure in a relationship. Definitely, there's nothing to enjoy there. There's nothing to enjoy. When you smile, when you say, baby, igama lomphathi lesijwayele because mhlawumbe wakubambe sephutheni mhlawumbe kanye ngaleso sikhathi so leyo nto leyo yahlala yakhela kuyena waba disappointed and wafail umuntu esifazane yabona into eshilo omkhulu sex is 90% psychological than physical. Some people yabona ngani ma ikhona nimbize lapha leyo nto leyo omkhulu abanye abantu besifazane uthola ukuthi bezwa nje painish lokho azalwa ipainish yena nje aqala nje waba khona nje penetration le in and out kune painish somewhere nje akalimela kophi kanjalo kodwa kune pain nje yena kuhlala kune painish bese bekezela ngoba wabekezela ukuzala no yeah because ngabekezela ukuzala ngizobekezela nalana painish yabo omunye mbuso uqedile wamadoda bakithi nkosiyami madoda niqobo uvula amahala. That is why ngithi mfethu it all comes from ukuthi a relationship yenu isukaphi and manixabana. That is why don't take decisions if you are still angry.
hlala phansi ucabange kaningi kubalekile ukubheka ukuthi niphuma phi niqonde phi abantu abafazane bashawa ukuthandaza bathandaza kakhulu uNkulunkulu kayifuni sexy the more you pray even in the wrong place where you supposed to be behave so kanondindwa and then you excel ube unondindwa elawini ngifuna ukuya lapho ngizwe ukuthi guys the moment you get home kunento eshintshayo kahle kahle sishintsha kathathu uma umuntu one shintsha mawusuka emsebenzini mawuphuma outside the gate yasemsebenzini iba umunye umuntu number 2 mawungena endlini shintsha ubehave so kababa because uphambi kweingane number 3 shintsha mawungena ekamereni shintsha mawungena ekamereni awomkhulu impela hayi mkhulu hayi mfundisi impela mfundisi bese iyangena lento iyangena impela iyangena impela lento yeah but we're trying to fix ama relationships sikhathele kuloko silapha abantu uhambe because you are the cause kungenza ukuthi wena umuntu wesifazane you are the cause kanjani na kukhona abantu besifazane abayibeka phansi ekamereni ulokuthi hayi lo uyishayela uwana lale why ask yourself why uzonegotiate lo 1 2 ufuna manje noma ufuna ekseni magic oil chaze number 1 mkhulu ziyangenzela ziyasebenza thank you so much kakhulu ukuthi usinethele feedback siyabonga kakhulu ngengabona na ku YouTube mfethu abanye bencoma athi umuntu ngangasahambi kodwa ngihambe ngaye chemist njengoba bekuyi special ngathenga into yokurapha ngathenga amanzi angcwele izinto ziyenzeka thank you so much siyabonga kakhulu for the feedback siyabonga kakhulu kodwa ke namhlanje sithi happy women's day let's hope inkulumo zethu zizonaka ake ni ba Climax sisele kusami noma kanye ngosuku lwabo namhlanje awubakithi makukuthi induka isavuki noma nje ungamclimax ngani khona madoda asaze basayini petition abafazi ukuthi you can go outside and come back as long as you are with my kids you can go and try somewhere else it's official what a freedom it's official it is official yabona abanye abantu ngiyakutshela if it bathi nje kithi if it happen in America it will happen in South Africa ngiyakutshela into engihlumeza kunayo yonke amadoda ahlula amathoyizi bafethu amathoyizi arayita ke sizothi abantu besifazane bethu down ithoyizi libhizi lapha la kwegesi ugesi awuhlangana namanzi kodwa uyahlangana umuntu wesifazane ake sizwe mfethu ukuthi abantu bathini 086110 086110 nawe umuntu wesilisa ungafona usho ukuthi hayi mina ngake ngamumso wami ku Climax ungasho ukuthi wamusa ku Climax zokubuza imibuzo ezokuxaka they pretend these people they pretend so we'll ask you questions azokuxaka ake sizwe ukuthi wena uthini 086 10 300 086 10 300 kuba bonke laba bathi bethina siyafisa ukusonto esontweni lesithelo sika Jehova iZayoni cha sesine branch bafethu endaweni yase Maritzburg eFrance eFrance mawubheke lapha ngakacaluza endaweni abathi seFrance wehle stopini abathi kazuma nje kuleso stolo nje isonto lilapho every Sunday ziyakhala impela izolo we went there to launch safika salonche ibandla sibonge bonke abantu aba-attendile but njengamanje ake sizwe ukuthi bathina abantu 086 10 300 incingo zami namhlanje ziyasebenza ake ngizwe abantu bathina vuma sawona hayi kuba njalo nje makuhanjwa ngale topic sihamba ngoline 086110 300 086110 300 086110 mkhulu hayi ngiyancoma lezi zosebenza nayo imandla i-women's day ihamba kahle nje ihamba ngophaqa impela lawo besifazane labo bese bayilokhu njani Buma sawona kuthiwa amaphampam Buma sawona Yebo mkhulu njani siyaphila mama kunjani Siyaphila mkhulu
mkhulu ngiyaxolisa kakhulu mkhulu. Ufaka ama headset. Uphuma esandleni. Uxolisa ukuthi uzophuma esandleni. Uxolisa ukuthi uzophuma esandleni. Angikho. Uxolisa ukuzophuma esandleni. Into engasacabanga ucabanga Singabi saxolisa siyibambe lapho nje sibona omunye umuntu ongaphuma. Khuluma ejule kabi lapha yana thawe emhlambeni ukuklamesa. Manje balulekile ukuthi siyinake impela yini. Manje wena ufuna ukuphuma esandleni wena. Ngeke baba. Wenze iphutha kwaklamesa umuntu. Hawu. 086 10 300 086 10 300 086. Khala kuye manje. 10 shona uzobuya ejele. Buyile mfowethu. Siyakhala manje. Vuma sawona. Vuma sawona. Unjani sisi? Uthumela email. Wakhuluma ngathi ku Climax njengamanje. Yeah. Hey mkhulu umshama kanje mkhulu. Hayi uyapi lapho usisa kashame. Ushamekile sisi? Ngiyandele ngiyena mkhulu ephuzile wangithaphezulu. Angizwa? Ngiyajabule ngisebenza ngithaphezulu ngizathi macingwa. Oh uthi yena uyithandela ungizwe Nkosi yami. Usumdudula amawala kangaka. Hayi uyithandela wena. Yebo Ntombi. Angimbalanga. Umama mkhulu obathanda mina mkhulu. Lutho mfowethu lalela abantu abakuthanda abanama airtime banjalo nje. Lezi eyithanda wena zibona ngo1 rand. Uphinda phone lo. Asinankinga kodwa laba abathanda umkhulu lalela laba abathanda umkhulu izwi lakhe liphezulu futhi ufona nje nge-3 umuntu othanda wena umkhulu ilongene eqaleni othe uyaxolisa. Hayi athandi mina lo Vuma sawona. Mkhulu. Puti. Okay. Ukangizwe lwana ngimzwile ushuna ngene ngawo. Umzwilo ungena ngomshini omshopho uyashopha impela uthi mkhulu usaphe abami lutho abakhathi 086 10 300 086 10 300 086 10 300 ake sibone ukuthi sithatha bani lapha 086 10 300 086 300 086 10 300 you can call us now sikhona la nongizwe silindele ingcingo zakho Vuma sawona. Vuma sawona. Abantu manje tumezizwe. Amen. Ngiyaleza president. Yebo baba kunjani? Yebo. Asiyile bafule. Wakwayenza lento. Wakwayenza lento. Esikhuluma ngayo. Waphumeleleka kodwa noma akagcina kungaphumeleleka. Yaphumelela. Kasho. Wabona kanjani ukuthi yaphumelela? Washeka wafaka ukuphelele Washona. Kuyenzeka umuntu abe manzi kanti unesilwane vele kube idamu nje. Kwakunjani ubona ukuthi kwenzekile? Mthinta mbona vele. Wamthinta lapha amadolo. Hayi umlimazi uyifuzeka wena. Umqobo umuntu uyaqotshwa nje. Wenza kahle. Phela ngamshaya wathula isikhashana umnabisi. Ngizwe lo muntu udinga islay queen uthi wavele wagcala idami ilabantu abahlala nesilwane Nkosi yami isilwane bhuti isilwane udinga simlaphe lo simlande emlethela ngimlungisa hayi uthi wagcala idami akugcwala idami wenza ihaba ushitwaye njoya ushitwaye njoya yamona lo muntu phazamisa ubumnandi bakhe uthi umuntu wavele washiyisa impela waqeda wathi khuluma ngizwe kungenza ukuthi wayemanzi ukujuluka cha wakumba ngezipho la emhlanje
Insizwa Itu wayekupekile impela. Hayi. Hayi nakho phela ufuna uyikhalise kuphela nje. Kwenziwa njalo. Enye into ke mkhulu yabona lesizwa lena enye into abantu besifazane mntaka baba Khehlelezi ngoKhehla yeah ayikabi enye into ebashaya kulento lena ile ukuthi ukuba bangakwazi ukubukela sometimes abantu abangakwazi ukubukela isithembu abantu besifazane ngoba umuntu besifazane inesha yakhe ayivumi ukuthi ahlalelana nendoda every day natural because a man can do it every day so ngalesikhathi ungakwazi ukulangazelela umuntu wakho ngoba is magical the woman mayisondela kwi-cycle yakhe natural cycle yabona amunamamuthi natural umuntu esifazane so manje ngalesikhathi indoda yakhe ingekho kuyena imshayisa ngomoya ikwenye layo yolo lakhona umlalazi isikumlalazi layo yolo lakhona umbese ijika sikhuluma asikhulumi ngathi la kwamfowethu sikhuluma nature you take it or leave it or whatsoever so therefore leyo nto leyo yenza ukuthi ngalesikhathi ungamlangazela umuntu wakho that's why you miss the climax the most because ngalesikhathi ku everyday life ngicina kunento eziningi enibangayo lenzingixabanisayo kanti mamkhumbula akekho umuntu osifazane ofuna indoda ihlalela ithuzo kwakhe everyday uyafuna indoda yakhe ukuthi ayikhumbule so ke mayikhona everyday ithuzo kwakho sekufanele ube magic woman where you excel ekuthenini uyivimanja lento ngoba ugcina usufuna ukubamba indoda ngokuthi ulale nawo everyday noma wena ungeke emudini then you kill that trigger lena ekwenza ukuthi wena ufike kuvuthandaba kanti mangabe uzoyikhumbula ufike ifikile yabona ithi iqhama nje yakuthinta nje hayi ke sibese kuvele nje ziyakhala ngemva kwalokho kuthi bethi qhashi inhlansi Khehlelezi mbackup umuntu wakho akekho umuntu ozombackup wena ozombackup akekho omunye umuntu ozombackup wena ozombackup senze sure nje impela ukuthi uyambackup ungambizi ngamagama but ke bafowethu ngizwe mfethu ukhuluma mfethu uyabathanda ngothando luka la mfethu ukhulume nabo abantu bavalelise kakhulu mntaka baba mfethu ngisho njalo ngithi bafowethu eke kuqala kacela ukusibonga kakhulu mfethu kuba bonke abantu eke ababe nawo mkhulu kusukela kwi-party beselalosha siphinde futhi sibe surprise party biyenziwa uMangalelitha khombisa uthando lakwalava kufika ke bonke abantu bezobungaza ukuzalwa kweqhawe so ke izinto ke ziba umnikazi wazo nje hayi ivamisile ukuhluka yabona i-party noma umsebenzi owenzayo noma umngcwabo wakho uba uweshe umngcwabo mfethu ngeke ubefane ngiyobe ngasekho cha kodwa yonke into izinto angithi phela yimina engifake igalela extraordinary iyahlekisa ifika ithuka 2 minutes kokugela ngoba amaskadi wesiyagiya akuhlekisa kakhulu ayabona ayazi ukuthi kahle kwesiwa njani kwi surprise party awona kodwa kwamnandi kakhulu mkhulu mfowethu kwakumnandi kakhulu abantu abajwayele ube kubona bebahle mkhulu siyabonga ukuswekisa abantu uhulumeni sebafanele kakhulu endlini usebafanele kakhulu abantu endlini abalitholi lethuba lokuthi baswenke yabona mfowethu sesivala nje abantu mfowethu nomhlaba ezayithenga yondlela eqondile lezimpahla abanye baba babesweke ngathi istaff sam kuyashuthi ngiyabakholela laba bantu labana bonke ababelapha nestaff sam babengaphelele futhi kuyashuthi ngiyabaholela